Jesus. Hallelujah. Let's clap hands for him once again. Hallelujah. Glory to God. Amen. Ah, today is something else. Today it's something else. Glory to God. I'm asking our administration just to let us go up to one namhlanje. Thank you, sir. Glory to God. Because sinama visitors was the right there. Praise the Lord. Let me hand over this opportunity to our MC, Mama Masimbi, in Jesus' name. Amen. Yes. Hallelujah. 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 Hayi, ningazoba serious. Hallelujah. Let's clap hands for our mother. Hallelujah. Mama, we thank you, for we all know that knowledge is power. Hallelujah. Ngicela nihlale phansi kancane. I just want to welcome our Sunday school obaphandle. We thank God for them and I believe they are coming, right? Bayeza ama Sunday school. Uphi umfundisi uLari? Ngicela nibatshele balunge ngokushesha. I want to greet once again our youth in the house. Iniphi? Ake nisukume, bantwana bami, banibone. Sukuma, muntu okusukuma. Hallelujah. Hlalani phansi. Kids, show them. Sukuma, mntanami, bakubone. Ningasukumi ngathi amagogo bazosukuma kanjani? Hayibo. Let's welcome our youth in the house. Sukumani sinithande. Hallelujah. Inkinga yenu niyazinyatha, nisibheka kancane. Abavuke ekuseni, mntanami. Uzazazele ne. Bese ubheka phezulu. And tell God that I'm ready for something. Hallelujah! Remind the devil ukuthi awungenzi lutho. uNkulunkulu ungithathe down wangenza umuntu. You are overcomers. You are our future leaders. We depend and rely on you. You know who you are. Hallelujah. Let's clap hands for the generation that they know their own identities. Hallelujah. Ngahlala phansi. Ngithanda ukwamukela abomama in the house. Imbokodo. The rocks. Abomama babiza ukuchaza umuntu wesifazane, ngisokola ukuthola idefinition. Umama angazi ngithi kufana nebhodwe, ngingalifaka amanzi, whatever ngizoyifaka lapho izoza ibe something. Umuntu wesifazane ke lesikhuluma ngaye. Nathi secret, umuntu wesifazane, if you pour in love kuye, a lot of things can manifest. Umuntu wesifazane ngimazi ngokungahluleki. Masikhuluma ngoNkulunkulu ongahlulwa lutho, mina ngazi imbokodo ezingahlulwa lutho. Angeke sihlulwe izimo singomama. Mangabe siyakhona ukuthwala umuntu for 9 months, ungazi ukuthi uphetheni, kodwa unethemba lokuthi uzoze ephila, kodwa unethemba lokuthi ikusasa lami, unethemba lokuthi indlalifa ka-apostoli. Ngiyamsaba umuntu wesifazane, asimshayeleni izandla. Hallelujah, hallelujah. I love you, mothers. I appreciate you all. Let me just greet our church admin, our leaders. In the house, we acknowledge your hard work. Siyabonga. We are here today because of your teamwork. Asibathandeni, sibashayeleni izandla. Haleluya, thank you, Jesus. Ngithanda ukuyamukela abobaba in the house, the fathers. Eish, my mentor taught me ukuthi masikhuluma ngabobaba, we are speaking about the source. Ubaba, it is the source. Ngikhuluma ngayiphi source? Ekhaya ubaba is the source of happiness. Umama makavuka afuna ice cream nabantwana, ubaba is the source. Ekhaya mangathi izinto azihambi kahle, akukho ukukhanya, ubaba is the source. So let's clap hands for the fathers in the house. Hallelujah! We thank God for you, we honor you, we salute you, abobaba. Ngicela ningivumele to see those who came for the first time la ekhaya, oze okokuqala ngqa, oze okokuqala. Ngithanda ukuxolisa abaze okokuqala ngeFriday, anginibonanga. I was just drunk in the Holy Spirit. So you are here for the first time. If you were here on Friday, ake ngibone ngokuphakamisa izandla. Ooh, this one, high five. Hallelujah! Anginibonanga futhi, I'm sure ukuthi nihlale phansi. Ngicela nisukume silibone. Woo! Hallelujah! Kukhona umuntu engimthembayo ukuthi the person can make them feel comfortable and well welcomed, right? Ngiyazi ukhona umuntu onganiyamukela kangcono. Awuzesuka zapha wethu. Asimshayeleni izandla. Ngicela ungisize bazizwe bayamukelekile, bazizwe ukuthi abalahlekanga. Sometimes umuntu makafika ekhaya udinga i-address. Even ngensuku zikaMose kwathiwa bekani igazi emnyango. Sometimes kumele kubonakale nge-address, kubonakale ngegazi ukuthi sekufikile, angikalahleki. Abayamukele. Ingoma, ngoma, ingoma, uyele Nkosini, sibonga ngoma, ingoma. Jesu.